Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesethi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kamenzi siyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo umlekeleli umfoka mbanjwa. Impunga yesintu. Umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Angihambi ke ngedwa namuhla. Ngihamba noNcwane baba. Nothi asikubingelele sikwamukele ku channel ethu enkulu. Nkosi yami, ngiyabonga ukuba sekhaya baba. Niyaphila kodwa manzini. Hayi, sibonga ukuvuka, inkosi sasigcinile Nkosi. Mne wethu asibonge. Mhlawumbe manzini ake siqale sikhumbuze kuqala umbukelo omusha ukuthi makukhulunywa ngomkhulu uManzini kukhulunywa ngobani, inyanga, umthandazi, usebenza kanjani uManzini, umlekelela ngani umbukelo wempunga yesintu. Nkosi yami. Uncwane baba isangoma sithwasile. Siyabhula kakhulu. Siyalapha, siyalekelele, siyacothulisa, siyathwasisa, siyasiza nje baba. Ngithinta kakhulu amakhambi baba, ngithinta kakhulu amakhambi. Yeah, Manzini mhlambe ungangipha mhlambe amakhambi ukuthi ba subscribe la. Khona abantu abangafuni ukusubscribe la. Ababuka bese. Uma esithi kufanele ifike ku 100, 100,000. Nkosi yami. Yabona, ayangathi kufuna ngibatholele ikhubalo. Ebazothi impuka yesithi yasiphoqa manje ukuthi subscribe. Nowethu. Baba. Namuhla ngifisa ukuthi sizothinta udaba olujulile kakhulu. Nawe njenganomuntu vele obalekelelayo abantu. Yeah. Ngizothanda ukuthi sijule uzokhumbula ukuthi kwimpunga yesintu TV silekelela abantu, sicathulisa abantu, siphinde selapha abantu. Kunomuntu la mne wethu wabe kwicala angenalo okanye angalenzanga. Ngifuna ukwenza leso sibonelo. Bese kube khona umunye othola ukuthi wabe kwicala kodwa isenzo sakhe kwangeyona inhloso. Manje lo muntu njengoba ebekwe lecala mfowethu unabantwana. Nkosi yami. Unomndeni awondlayo ophila ngaye. Yebo. Kodwa manje mne wethu uyafisa ukuthi ngoba kwaba yiphutha lokho akwenza okanye lokho okwenzeka. Kunomuntu Manzini othola kuthiwa umsolwa. Mina lo muntu ngibona ukuthi akufanele aboshwe. Lo muntu ekuthiwa umsolwa ngoba nje akushiya ukuthi uyena uyasolwa kanti umuntu umesolwa usuke yenzile into. Ngoba phela kufuna ahlale ngaphandle lo muntu kuze kutholakala ubufakazi okuyibona hayi ukuthi kuthiwe kuvalela umsolwa kodwa kangikho lapho. Kungabe Manzini umuntu onecala. Ngifuna sikhulume ngomuthi wecala namhlanje ukuthi ukhona yini umuthi wecala. Umuntu othi umenze icala bese kuba ukuthi ngempela athole lo muthi icala liphele. Ngifuna Manzini usichazele ukuthi elinjani icala elingakwazi ukuthi linqotshwe umuthi wecala okhona koManzini. Kungabe koManzini bayakwazi abantu ukusizakala entweni efana naleyo. Nakuba singasho umbukelo wempunga yesintu ukuthi abantu abone uManzini uzobakhipha ejele. Thanda ukubucayikele. Yabona. Ngizwa kahle kukhulu. Yeah, Manzini. Ake ngihluba udlube ekhasini baba. Yeah. Icala lihlukile, lihlukene kaningi. Icala baba liyanyangwa. Ukunyanga yini na? Ila ofika khona kumuntu ozokulekelela bese usho ukuthi inkinga yakho noma uhamba ngani. Yini indaba nangithi icala liyanyangwa.
ingoba icala umuthi wecala uhamba ngokuthi lijule kangakanani noma wenzeni. Kukhona lapho othi uwenze khona icala uthole nje izintwanyana zokugeza zokuthi uma ufika mhlawumbe isemsebenzini ngenza isibonelo uma ufika emsebenzini imanager zikuzwele zikhoqise konke hayi zikuzwele vele zikudabukele zithi kodwa yazi uyathandeka lo muntu lo muthi ungakusebenzela ecaleni njalo ngoba yicala elincane nami ekufikeni lethi kwami ngisasebenza amanzini ngake ngisayinisa ihoningi kuthiwe ngakusasa nje ngiyaxoshwa ngifike late funa ngakusasa ngithi hey asimiyeke kasiyami into enjalo manje baba ngisho into efuzeleyo bese kuba khona icala okusuke kuyicala elikhulu icala elikhulu ke icala elisuke linofakazi noma linobufakazi lelo cala mkhulu liyayilenzeke kahle uma wena mnikazi wecala uzozenzela wena ekufanele kwenziwe ngikushiso yini nalokho uhambo lihanjwayo luya ngokujula kwecala ngichaza njalo ukuthi siyalinyanga icala uhlala nomuntu akuchazele ngecala lakhe umbuze based on icala lakhe noma maqondana necala lakhe uthole into eqondene ngqo necala lakhe bese ubona ukuthi lidiphu kangakanani eyintweni ezikhona zecala ngoba kukhona izinto ezilula ukuba nje izinto zokugeza isigqabo sokugcoba izinto ziyasebenza ecaleni bese kuba khona uhambo olunzima engiyaye ngithi kumuntu lolu hambo ungazihambela wena noma ungahanjelwa umama okuzalayo ngoba umama okuzalayo angeke akulahle noma ungahanjelwa unkosikazi okuganile omunye uzothi hey sengamuna kakhulu angeke akulahle baba mawumondla ngoba phela umama wengane yebo mawumondla akafuni uye kwalasha ayikunjalo lolu hambo engikhuluma ngalo uhambo olujulile umuntu onjengentombi nje umuntu ozothi hayi mina ngeke ngoba usuku necala elinzima ngikhuluma ngezinto othi noma ngathiwa uvalelwe uthole iappeal uma ungabe siyenze ngaleyo ndlela uyaphuma baba manje manzini ake sithi manzini la nanga umuntu manzini bakhona ofakazi ngempela abazosho ukuthi hey lo muntu lona sambona enza lento usho ukuthi lo angadabula manzini baba athi awusingikwenzela isibonelo ngizokwenza isibonelo nje ngeke ngize ngilibeke ngoba abanye bayayazi lento kukhona isige sake senzeka ndawana thizeni la selithe ukuhwalala ilanga kodwa kwakungakabi sebusuku ofakazi bekhona umuntu icala lagcina lephela ngokuthi kuhanjwe kuyobhekwa kuleyo ndawo ukuthi ugesi okhanyisayo ukude kangakanani nendawo yesigameko kwase kuphunywa ngokuthi ugesi ibanga okulona nendawo yesigameko bekungeke nikwazi ukubona angazi uyangezwa yini one enye into angikhuluma ngecala elikhulu mkhulu icala lisuke elijulile abayaziyo le ndaba bayayazi icala elijulile leli kwenziwe lezi zinto engithi zisuke zijulile zikude umuntu uhamba enendaba azoyikhuluma azi ukuthi uzothini kodwa mase kufanele aphefumule ulimi lungavumi ukusho lento afuna ukisho abe umuntu okungathi kukhona umuntu omphazamisayo noma uyaphazamiseka samuntu engathi akasanayo into ephathekayo noma into ebambekayo baba mbukelo mpunga yesintu indaba ecala ijulile ngiyayizwa indlela umanzini ayichaza ngayo umne wethu kona ngempela amacala njengoba engefani baba nendlela okwelapha Nkosi yami ngeke ize yafana kungenzeka mhlambe nawe ukuthi likhona icala elithilo nalo kodwa sisho ukuthi abantu abone ngamabomu ngoba benethemba lokuthi ikhona into yecala umuntu uzokwazi ukuthi aphume manzini Nkosi yami wayibona lona Nkosi yami ngoba phela omunye umuntu uzovela uthi ayishuthi angiqinise kulento yami engiyenzayo engalungile asisho njalo kodwa esiqonde ukuveza njengoba ngeke ngachaza ukuthi kunabantu thola ukuthi banamacala abangawenzanga kodwa kuthiwa bayasolwa
uyabona kunabantu kumanje abagwetshwa iminyaka kodwa bazange bawenze lawo macala ngesizathu sokuthi wangena njengomsolwa manje nake kubalekile ukuthi sikhulume ngawo lento yecala manje emanzini koncwaneke manje ngoba omunye umuntu uzothi udlulisa nje ulwazi ungabe mhlambe umuntu onawo lenkinga mefika koncwane angalithola usizo mkhulu amacala siyawenza angifuni ke yabonaka likhiso elingenasici angifuni ngithi icala liyaphela uyaliqeda kodwa izinto zecala baba zikhona futhi ziningi ziya ngokodwa ekufanele ukwazi ngokwekujula kwecala lakho nezinto zecala ozoyidinga ziya ngokujula kanjalo uma ngabe futhi ufika uhlola ungahlola livele icala umehluko wokuhlola nokunyanga ukuthi ungahlola kuvele icala manje ngikuhlola ngihlola inkinga zakho ngihlolela ukukulapha okwecala ngihlola ngibuka into ezobhekana necala lakho bese ngibheka ukuthi ikhona yini into engaphazamisa uma senza lokho okufanele kwenziwe khumbula mkhulu masenza izinto zecala wenza into efuza ukubheka eceleni mbijana iqiniso yilelo akunjalo iqiniso yilelo kunjalo ayi buka lompunga yesintu asingasageqa amaguna ngoba vele inhloso bekungekona ukwemuka asiyiphethe lembenge emanzini abantu abafisa umne wethu ukuthola usizo komanzini utholakala kuphi ngikhona babeThekwini nginesigodlo kwaMashu ngokuhlala ngisePhayindani nakhona nginasi isigodlo kodwa ngiya ngihlolele kwaMashu bese kuthi uma kukhona izinto ozidingayo ezisesigodlweni sisePhayindani bese ngikusa ePhayindani ngiphinde ngitholakale naseGolba Buka lompunga yesintu TV inombolo lezo lokuzibona zivela la escreenini sakho ezakho umkhulu manzini mthinte ekuzona nenza inhlelo uzwe ukuthi ungakuphi uma useThekwini uyakwazi ukuthi umthinte uzwe ukuthi ukhona yini uma kuukuthi usegoli nakhona futhi uyakwazi ukumthinta kodwa ukuthi uyasebenzela eGoli akusho ukuthi mawumdinga awukwazi ukusuka eGoli uzila kwaZulu-Natal ukuze uzokwazi ukuthi usizakale kuleyo nkinga ufuna ukusizakala kuyona uyakwazi ukusuka nomuke eGoli uzila usuke eThekwini uhambe uyekena ngoba phela usizo masilidinga kubalekile ukuthi sililandele ngiyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel lethu enkulu Impunga Yesintu TV nithatha umfanekiso oqoshweni udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga